Ngiyabingelela babukela umkhaya kude TV. King SMC bafethu Mr Delicious. Bafethu yena kushoti abanye bathi terrible ungambiza noma ngalipho othanda ngalo. Ayikho nje inkinga. Ya manje ngifuna ukuthi ake singene kulena. Ake singene nje kule ndaba le ethi bafethu kuyaye kube khona inkinga esibhekana nazo sabantu. Uma sibhekana nalezi inkinga sigcina sifuna ukuyisolva ngenye, uyabona umuntu ubhekene nenkinga ugcina usufuna ukuyisolva ngenye indlela inkinga, uyabo. Mhlambe let's say ufuna ukuyisolva ngokuthi uyabona angiveze nje kanje. Manje ungangithiwa ube nenkinga nomuntu othile, mhlambe kwayingxabano ezenzakalayo kwakhona ungaboni ngasolinye kanje, uyabona le nto le inhliziyo yakhe igcina ikuba mhlawumbe umuntu futhi osondelene naye, uyabona. Uyabona ukuthi mangathiwa nibambana ngamanqindi kuthiwa nje impela cha ake nihlabane ngesibhakelo, uyabona ukuthi hayi le nto mhlawumbe ingakwehlisa isithunzi kwa wena, uyabona le nto le. Ngoba mhlawumbe uyabona ukuthi mhlawumbe ungagcina ulimala kwa wena, uzele unezingane unjanje ubaba kuthiwa useshayiwe noma ubaba kuthiwa ubelwa nobani, uyabona lezo zinto ezinjalo zigcina sezehlisa isithunzi uma umuntu osuzele uthi ubonakalulwa, uyabona. Ugcine manje uthothi manje uthiste nomuntu othile, ugcine manje usucabanga deep, kanti lokucabanga kwakho deep kuzogcina manje sekukufaka kwenye level. Ake ngiveze ke le, siyayazi sonke bafethu lento noma labantu ekuthiwa inkabi. Labantu ekuthiwa inkabi mhlambe ake sizame nje ukuyichaza siyiveze nje icace. Labantu ekuthiwa inkabi bafethu, in my information, ngoba ngihlale nabantu abanjalo mina ejele, iningi labo laba bantu engibabonile, laba bantu abakuthanda ukubulala, iningi labo, yabo. Angisho ukuthi bonke, bakhona bangisho ubona ukuthi bayakuthanda nje, baze bangena kuleyo nto ngoba bekuthanda vele. Kodwa iningi labo bakuthanda basuke benza lento ngokuba ngokwebhizinisi. Uthi badudene nje mhlawumbe baba ngaka, mhlawumbe baba ngaka, mhlawumbe bawu6, mhlawumbe bawu5, bawubani, but hayi bafethu lesishayile umsebenzi onje, yabo. Lo nto uyakhokha, yabo. It's a business, yabo. So ugcina manje wena ngokubona ukuthi lento yokukuhlaza izokukuhlaza lento makuthiwa uzohlazeka, makuthiwa usubonakalulwa nobani, usuyasuka wenza njani. Mhlawumbe usuxhumana nabantu njengalabantu esikhuluma ngabo, kuthiwa usuxhumana nenkabi, xhumana nenkabi thizeni, hayi mfowethu cela uyongishayela nanti ikhanda, yabo. Siyakubuza inkabi ukuthi imali suyasho wena ukuthi hayi imali engaka, mhlawumbe uthi hayi 800,000, yabo. 800,000 niyabona na ukuthi ilambele ngokuthi ngizofika lapha idonse itrigger pa kabili kathathu, yabo. Alale phansi umuntu vele ne deposit usuyinikile, usiyabuye siyasho ukuthi umsebenzi ndoda uphelile, uyinikeza imali yayo ephelele, isiyayihambela ihambe ezinyangeni lesathi kwenye video engikhulume ngaso, ezinyangeni lapho iyogezwa yokwenziwana, yabo. Kulo 800,000 mhlawumbe ngeke izigezwe ngisho na 100,000 yona, tuyogezwa ukuthi ngathi bulela umuntu, mhlawumbe izokugezwa ngalobo mhlawumbe 5,000 rand noma less than that, yabo. Isinemali ayithatha le mali yegazi yayo izondlela izingane zayo, yenzani. But konke ngifuna ukuyiveza ke la, lento
inkabi esikhathini sanamhlanje isithanda ukuba nobungozi obukhulu. Ukuthenga nje inkabi sekuthanda ukuthi kube nobungozi obukhulu, ngoba uma ngisethiwa siyabuka nje bafethu esikhathini esingiyabona manje umuntu okubuke nje akunqeni kuvele endaweni kuthiwa kwabe ithile zahamba zobulala ubani nani sevele zacula, yabo zasho ukuthi hayi thina sasikade sithunywe ubani kwanje ngoba kuyenzeka manje ngathiwa ngafike ngiyithenge mina sithi hambani ngishayela uvusi 3 million ihambe lapha nimifika kuvusi ifike ithi iyazi uvusi uthi iyazi ukuthi uvuso njengoba ngineze u3 million iyazi ukuthi unemali kunami, kodwa mina ngikwazi ukuthi ngineze 3 million, ngikwazi ukuthi ngilokhuza ngo3 million. Simefika kuvusa afanele ifike imthethe evusi usithela uthi angize kuwena la ukuthi angishayela la unginikeza imali engaka, yabo ivele ingabi sasho ukuthi unginikeze 3 million, ivele uthi unginikeze u5 million, yabo. So hayi ngeke le mali angineze yona incane mfethu, nawe bheka ukuthi wenza njani. Avela ukuthi uvusa hayi mina nangu uthi nangu 8 million hamba ushaya yena seze yakuya seyizoshami, yabo. Njoba seyishaya mina nje, yabo sekufana ukuthi sekuyinkabi kavusi ke manje lesi naye usezofuna ukusebenza ngazo manje ukuthi uma ayinenkinga abakhona obani, yabo lonto, noma ume nabangani abanenkinga bakhona obani, kanti naye izohamba yami futhi iphinde imjikele futhi the same thing, ngoba ngeninye ilanga naye uthi ukhipha imali kanti khona uzokhipha ngaphezulu bamshaye naye. Nakhona futhi uthi nje akwenzekanga kanjalo njengoba akhipha lo 8 million nje ngashawa mina ngangikade ngikhiphe u3 million yena wakhipha u8 million, ngoba inkabi iqamba amanga yathi mina ngithe ngizoyinikeza u5 million ukuthi imbulale yena wavele wakhipha u8 million yena yabuya yashamba zabuya zashaya mina ngife mina. Sezolokhu ibuela kuvusi lapha mthethe imali sesambile lapha sambile siyayenza leyo nto esisambile bani lapha mfethu yabona into lo muntu uyabuya, lo muntu kade sigeza kodwa uyabuya, yabo uyabuya mfethu awuthi ukusithi kancane ngelokuzana thoja ayisezile ke manje kuzofuna imali ezinkulu kakhulu, yabo. Sezothi manje unjani uzothi manje uzosebenza ufuna labo 10,000 inyanga 10,000 15,000 mfethu. Ngithi manje bayazi ukuba nebeef novusi, bayazi ukukhona into kunemfihla abanayo, you understand, bayazi kune secret ekhona between bona novusi ukuthi mina ngabulawa bathunyelwa uyena uvusi. Mhlawumbe basabeke ngisho ama conversation methi uvuza hayi madoda umsebenzi mina kwaqedwa umsebenzi wangangiwenza kuthiwa ndoda sihamba siyocula information sisanayo, yabo. Ngithi yabo lento ayisekho safe kanjani, yabo. Kwakhona ke noma ngakwethiwa kuthiwa yayise vele kwakurongana nje ukuthi lokhu hamba kuthengwa abantu ukuthi babulala abantu, but these days mafethu ngifuna uqamba ngiyabona nje. I remember one incident ejele enye inkabi nje, yabona ikhala ngokuthi ejele ilaphana nje kucule omunye wabo wambo ucule emaphoyiseni ukuthi hey ubani nobani wabulawa obani, yangabe sayibala yona ukuthi yayikhona, yabona lonto le ithe manje sivele sebeveza lapho ukuthi hayi ngoba phela ubufakazi iphethe na njengoba uyopresent emaphoyiseni mase beboshwa lapho sebeveza lapho ukuthi hayi ubani sasinaye nathi, ngoba bebona ukuthi uyena lo hamba ecula hayi ubani sasinaye, ezwa lonto. Babuyela amaphoyisa kulo afika bathi labantu bathi babe nawo, yabo. So nawo sebathetha hayi mina ngifike ngalethi information enjengalena le, ezwa lonto. So sebezoyigoqa into yakhe ngendlela abayigoqa ngayo, ezwa lonto le abanikeze leyo mali abanika yona baboshwa laba abanye. And umcabanga leyo nto iphelile ngoba iphelile, uma bengaphuma nje ejele kuzosuka umsindo futhi, yabo. So into engizama ukuyiveza ukuthi this thing yobunkabi manje ayimi ngenye indlela manje, yabo. That is a business, abantu benza ibusiness
bayishaya ngala ufika kuwena la umnezi imali wena uthi ufuna ukuthi aze ngala fika athi ngala nginezwe imali engaka yabo ukhiphe leyo mali ashawe lo ngala wezwa lonto nawe usezolokho ebuweza kwena uthi umuntu uyabuya lo muntu kanti yabo lonto akusilala ebusuku yabo wezwa lonto selokho ezofuna ama 10,000 inyana ama 20,000 ama 30 phezulu kwalo waba million omnike wona. So into engizama ukuyiveza i-advice yami ithi ayi bafethu abantu noma wethu angixabene kanjani abantu ake niyehleni ngempela le ndaba yenkabi ngoba at the end of the day wena uzosafarisha ngale yonto. At the end of the day kuzoqeqesheka izingane zakho ngoba uzohamba eyoshawa lewa muntu basebele kubebuya labantu usuwena usubathathile phela manje wabafaka empilweni yakho bazolokhu bebuya ke manje phatha sebekhala ngokuthi uthi hayi madoda senze i-business laphana saphela kwaphela ngithwalalela ke ndoda phela izingane zakho ifunde ingane yakho ifunde endaweni ethile yabo uma ukuthi uzafuna iphile nomkakho yabo phela wona wasenzisa icala manje siyakutshela ukuthi manje lapha lo muntu uyabuya wona usuloku uthi saqeda kanjani umuntu ebuya usho ukuthi engcono vele siqede ngawo wonke nomndeni wakho uthi uyabona manje siyinkinga kanjani manje lento yabo and la abantu it's not ukuthi banenhliziyo ezimbi nesibindi esingakanani that is a business phela na umuntu uma sekuthiwa ngempela usehlushwa izinto ngeke phela athule umuntu uzothula bayithanda kanti kulezi insuku ayiziyacula abafiki ayiziyacula bona indaba ngala kuthiwa obani wabolelo uyoseseziya kuthiwa hayi usekuvela umuntu othile uyasho ukuthi ibona abambulala kanjani uyayibona leyo nto cabanga lonto uthi mhlawumbe iyenzeka 10 years back noma close to 20 years back ingabe sizocula manje uthi wena owenza lo hey suzu yakobo mhlawumbe usula ko 60 years noma 55 uyosha ulife la yabo. So ngizama ukuveza ukuthi asikeze sizama kwafethu abantu abazama ukuyehla leyo nqola ngoba ngathi sinobungozana impela obukhulu. Yilokho nje bengifuna ukuveza kulokhu Bukhanya Kude TV.